Yebo. All right. Hayi, injalo. Ayijikike uma isinje. Yeah, man. Been busy the whole blessed day. Ne? Ayibona njani? Siyathaka baba senza konke. Asidlali. Yebo Nkosi yami. Ake sikhulume ngalomuntu ophuma kwisibongo thizeni wahamba wayoshada kwesinye isibongo. Yebo, khuluma ngomuntu wesimame. Aphume kubo, abulawe kubo, ebese ayovuswa kulesa sibongo. Ngoba uma hamba kulo mhlaba uyohamba abe yilithongo elidlozi la kulo amuzi agcagcele kuwona ngokugcwele. It's not me. Umthetho, it's not me. Sihamba ngawo. Phinde sikhulume futhi ngaye, the same person la asithi nje ukuhloniphisa akuhambi kahle okanye akuhambanga kahle emgcagcweni. Buye ekhaya, hayi wena mabuya emendweni, hayi wena inyanyani, hayi wena. Gcina ahluleka ukuhlala kubo, ahamba ayophuma inxiwa somewhere, hamba ayoyitholela umjondolo omncane somewhere ahlale khona peaceful. Hamba isikhathi ufike elinye ibhungu lizibike. Ake siphinde sithinta umthetho ke futhi. Ngokomthetho uma leli bhungu lesibili lifika lithi licela umshado kulo nkosikazi, lizawucela kuphi? Aphindele kubo, oyibo wabulawa nje kubo. Ya, lapha kaMkhwenyana. Very painful, but very important process. Very painful when you're the female, but very important process. Ngosimo sikamoya. Ngithinta amabomu lento. Kuney'ngane zabantu, kunodade, kunomama, kunogogo ababambekile ey'ndleleni zabo ngenxa yokungena kwezinye zezinto eziza izavumelana okanye emshadweni. Hayi mina angisakwazi ukuphahla nje. Hayi khona uyohlala ubiza laba abantu laba gogo. Hayi nje ngesiZulu ngesintu awushade kabili. Dankya, nakya. Niyoze ni-understand eyomsamo ukuthi ibaluleke kanjani. Ngoba mayenziwe kahle. Angazi futhi mina, angithi angiyena wakini. Awubuze lapha ekhaya kini ukuthi kwenziwa kanjani. Danko, niphile njalo niyazo.